Sanibona bafethu, mina igama lami nguNkanyiso ngwamcanyana, and today isonto guys, and I'm watching Uzalo lana. And ngithema ngibuka ngijula ngibuka and then kwenza something. Ugabisile edubula lo sisi lo umunye umfazankulu uMamlamo yabo. And ngendlela abenze ngayo bengekho right khona ya benzile because umuntu obukayo enjoyile kodwa bengekho kule level le yokuba professional. And then ngithema ngibonga ngicabangani kunento ethiwe hostel edlala lapho eMathematic. And ngicabanga ukuthi wow mabe ngathatha ihostela bezoyibeka eSABC 1 bengawathatha wonke amafeni ozalo la kuzala abantu aba-right nje yibona labo uSibono ofikile yibona benzo Uzalo bemnandi nabanye ke but-ke lona nje selu yabo kodwa mabe ngathatha ihostela bezoyifaka la eSABC 1 ngiyakutshela yabo kunganyiwa so manje wothi nginikhombise lokho kanjani wothi nginikhombise hostel. So right now sobuka ihostela kancane nje sobuka like i-final episode okuyiyona iyangihlaba umxhwele i-final episode. And guys bayibekile so si-check hostel, yes, season final, yeah, this is the season. So dlala kuMzansi channel 161. So ubabo lo Uzalo la kwi-hostela bambiza uJama yabo uye lo inja la yabo inja la yabulala la lento ayenza lapha uZalo yabo la udoti yakhona. So episode yokugcina kwele so asiyibuke nje kancane umulelele into sile sengize ngiyathuka nje kancane. So lo uthi uzobulala uJama, so uJuba lo uthi uzobulala uJama yabo lento le bafethu kanti wena yazi bengithi umuntu osile sengize ngiyathuka nje ngempela kanti. It's so good. Kakhulu. Yazi mina kwenza ngalutho. I love it. Kube lo umulelele nje. Yiwa nefusa kabonto bamile bamsini. Ngikwenza njani? Yabo. Siyahlanga. Ngicela kwakho. Akwena ufuna ukuphela impilo. Iyona le impilo uhlezi iphila ngomsezwana. Ngakho uzomela uqine ukuzindoda. And if audience yabo isezingweni kuyabonakala ukuthi season 1 bayibhale ngendlela bebesikhathi sonke ibudget yonke into bebenayo sonke isikhathi sokwenza bebenazo. It's not like seku season 2 maseku season 2 abantu basose bejahela ukubuka wonke umuntu sokubuza ubuya and yonke into basosebenza sebesheshe ukuze bekhave yes. But season 1 bayenza bereleasile yonke into suyira. Season 2 abantu basosebejahile yilento eyenza ukuthi kubuye kubhede njengoZalo sanaqala olibona uZalo sanaqala salunjani lalumnandi ngenye indlela uZalo sanaqala. But now usa right kodwa le hostel thumbs up. So bila sinike le umndeni uzoyidingisela kuJama. Wena esayithaba lephakalo wena. Hayi. Ishayela boy. Ishayela emkhulu ngibona phezulu indoda wena. Yabo kunokuthi axolise akhombise ukuthi beyisola into ayenza. Axolise bona lokho ufuna ukuthi ambulale ufuna ukuthi amkhombise ukuthi usendoda. Yabo ufuna ukuthi ambulale. Angase kumele ngisakule bomholo manje. Angase kumele ngisakule bomholo. Yazi ngithoye $1 kunina. Mangibonele nje lezomnika isikhithi samarandi.
njengamanje 1 million. Ngabani manje? Oh, yena nje ngibonga ngayo le. Emva yonke into enginenzele yona. Ngathatha abafana bami ngabaletha la ukuthi banigade. Namhlanje ngibonga kanje. Ngizoyeka le ntantana ukuthi nami ujama sejikelwe wona ngibonga ngayo le. La. You see, this is how you shoot the guy. And the party yokugcina it's so epic bonje. Angazi ngoyichaza ngithini. Mawubeka into ene-violence, ushuthi into ene-violence, kumele ibe kanje. And this is perfect, bafethu. Perfect. Kodwa wena ukwenza kwalula ukuhlukanisa inyama yakhe nomphefumulo. Jama. Bangayi abakhishwa imathonsi ngenxa yakho manje. Ndeni. Yaza kumfanele ukuthi umxolele kodwa ngixolele. Ngifana sikolele. Ngicela ukhethe. Sokuya nje man. Uma wakhe kuphela uzamayo ukuthi asize ingane yakhe. Bonke laba abanye abanendaba ngoba bayamazi vele ukuthi umuntu kanjani. Kulaba abantu abangenacala. Ngenxa ye-hostela. Ngoba ngeke vele kusize. Yabona mndeni mfana wami. Ukungibulala ngeke kusize ngalutho ngoba ngeke uze kumbuyise ukhethiwe. Kunalokho omkhulu kuzongifikisa qala mina kuyena bese ngiphinda futhi. Nakhombisa njengomuntu oyisolayo. Ngokumuza nje ukuthi uthi uNkulunkulu namandla wonke. Yabo nje uyabhusha ukuthi ambulale, uyabhusha ukuthi ambulale. Nangu Nokuthi axolise ukuze axolelwe. Akhombisa uyisola. Sibi sokukhohlakala inja lela. Yabo le phathi abamnikeze yona la. Abantu bakho Nkosi bayabulawa njengey'thuthwane. Hayi le bamnikeze yona kuZalo. Yabo le bamnikeze yona kuZalo. Sithi konke lokho sekwanile. Mawuqhathanisa ngamaphesenti. Yabo la 100% le bamnikeze yona kuZalo. 30% wento ayenza la. Yabo nje ayenza la 100%. Basilela lapha kuZalo 30%. Sithi ingcwele Nkosi yamakhosi. Sithi uphakeme Nkosi engcwele. Ingcwele baba. Kwenzakala lapha mndeni. Mndeni kwenzakala ntoni apha? Yabo bafethu. Mama kwenzakala ntoni apha? Endi le ngoma le baba idlala la egcineni. Yabo ngoma bayidlala la egcineni. Hostela perfect. So shona khona. Yakubona khona. Angwazi kahle mara Elix phansi. Ngidela kufa. Phela mina ngidela kufa. Hey. Hayi. Hayi. Ngidela kufa. Hayi. So, bafethu, thank you for ukuhlala nami nibuke nami lento lena kuze kube manje. Nibafethu ungakhohlwa ukuthi ni subscribe bafethu because lokho kuyakhombisa ukuthi i-channel yanyuka and into engiyenzayo iyabonakala. But manje subscribe bafethu yabo kumele like futhi ni comment nisho ukuthi nicabangani yona yonke lento ade ngimtshela yona bona nisho ukuthi nicabangani yabo. Manje ngingathanda ukuthi lento le ye SABC 1
maybe i-TV maybe what yabo bafethu sikhulume nje nibeke imbono yenu lapha kuma comment phansi kodwa ukulike no subscribe lokho ningakhohlwa nabo so bafethu and I will like bafethu like let me take a snapshot and then bye. Sure. Iphuma kanjena ke le yonkanyiso likaMcanyane so yabona into evela lapha. So saqhubeka manje ke ngibuza lo lami yabo and yeah. Every single person you're working with is not just someone who's a great personality that has charisma, but they're also great actors. Uzalo. Manje ngobona osibu. Abo abantu abenza uzalo bomnandi laba ke. La. So, perfect. Papayin ngizonibona kwi-video elandelayo angazi uzobingani abo phansi ngizozama ukuthi bafethu upload yabo ngibone lo buso lobo bumbe yabo bye